Ake ngibingelele-ke futhi amavesi ke la okuyiwo angigqugquzelayo ukuthi ngiqhubeke nokuvezela abantu amaqiniso njengoba enjalo, without any fear or favor, ngaphandle kokwesaba nokwenzelela. Ngivule incwadi kaMateyu 5 ivesi ngiqala ku-10. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. 11. Nibusisiwe nxa benithuka, benizingela, bekhuluma konke okubi ngani, beqamba amanga ngenxa yami. 12. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanendulelayo. Straightforward. Qhubekani-ke bafowethu nisithuke, nigcine la nithanda khona. Yize gcineni ithini? Ithi nabaprofeti, aniqali ngokuthuka njengoba nithuka thina. Nabaprofeti kwakunjalo, ithunywa kaMdali kwakunjalo. Unjingalwazi uMuhammad ukuthula kube naye wathukwa, wabizwa ngelokuzana, wabizwa ngosonkondlo ngepoetry, wabizwa ngepoet, wabizwa ngokuthi uyathakatha, wabizwa ngomkhunkuli, wabizwa ngohlanya. Yonke lento enisibiza ngayo, qhubekani, khululekani, ayintshanga. Kodwa iqiniso sizoloku siqhubekile sinilethela lona njengoba linjalo. Angibonge.